Wow, kwazi ukudla. Yini? Sendi wathi kubo. Feza. Kodwa mnandi feza. Yini? Lisolothando. Yini engibonayo? Enye into mina engiyinika umngani wami uyithole komunye umama. Kwami funa ntho kwami ukuthi into kamngani wakho le yini lisolothe ebhaliwe lento. Ngiyayazi lento le ibhalwa izinyanga, izangoma, abathandazi. Mina lento bengiyithengele mina. Bayifuna la kwami. Cha bengithi ngizoyifaka endlini. Akusakufuni. Kuba ngidla lento mina. Mina lento bengithi ngifuna ukuyidlisa mina. Hayi. Bengifuna ukuyidlisa mina ngoba senginokungayithandi nje nami ngifuna ukuyithanda njengamanye amantombazane buka nezinwele angizenzile. Ayikho lento oyishoyo. Ubufuna ukudlisa mina ngoba nginomuzi omkhulu nomfazi omlungu. Iro lento ufuna ukukhetha umfazi omlungu umuntu okukhokhela imali. Hayibo mina bengizoyidlisa mina ngempela senginokungayithandi nje bengithi nami ngifuna ukuyithanda njengabanye abantu besifazane. Hayi lento bakhifa ugqokela izibuko ngempela ngeke ngikwazi ukuyimela lento futhi angiyikhomule lento ifuna nje ngibheke nje direct. Thenje ukungangani ngidla lento leyo like high. Hayibo mina bengengize ngifakele under my nose la. Mina ukuba ngangifuna ukudlisa mina ngabe kade ngakudlisa wangishada. Mina bengizoyidlisa mina kulento buka nje nezipho zami injani. Awakuyidle ngibona. Awuyidle saphuza amanda abakuyidle ufuna ukubona singasekho lento ufuna ukubona beka kuyisa khona leyo nto uzongibona ukuthi ufana lapho uzokhopha uzolotshwana. Futhi uyaphela nomsebenzi. Ngeke uzophela umsebenzi. Ngoba ayibona into stas. Mekuphela umsebenzi nomshado wakho uzophela ngoba ngizokhipha indaba. Asikhulule kahle silahlana lapha sithengwe umsiki. Engize ngihlale mina. Angazi wrong uphi umuntu mayithengele idlisa efuna ukuyidlisa yena nami ngiyathanda ukuyithanda njengabanye abantu. Manje lidliso liqondane nawe phela. Mina ngiyantshela nje ukuthi mina bengithengele lidlisa ngithi ngifuna ukuyidlisa mina. Ucabanga ukuthi angijabuli nami nginibona nina nibahle niyithanda. Hayi wena muhle kodwa hayi lento ichaza ukuthi nje usungavela kodwa uyazi ngithetha ngempela lento iphi phone nami la ngifuna unkosikazi uphi anginandaba mina ukuthi unkosikazi wakho uthi akukaze kwenza ukuthi uvuke nje ungayithandi umuntu uvuke uphelele uthanda hayi dliseke manje sidliseke ngoba uthi sidlisa akusenandaba ke manje lento akuhlangisa phela ukuthi wahamba enyangeni uphinde uthatha umuthi uyidlise wena owezwa leyo nto ningabi izinto ongakazi usiswe esenzekayo ayi Asangisazi ke manje busifakile lento la ngilambe ngabe. Idla ufuna ukudla ngithi nami uyadla ukazi ukuzwa ukuthi ubani oseke wafaka ukuzudla. Injani lento yababa lo menza